elami igama iyasinamba background ikhona online lakhona ya cause ishaya umsebenzi la online ngithanda ukusebenzisana ngibona abazungu bawukhipha yini 200 rand into yedwa into ayidayisa awutheka imali ezikho iyasho inamba ku-program iyasho inamba ku-program iyasho inamba ku-background siselokhu izaningi lawo fethu sisemsakazo yabo kwazi wena fethu kupholiwe sisemsakazo khona abadlala i-netball khona abadlala i-netball like thizeni wena mfethu yabo khona ingane engizoyiqalaza ngilayisa kazi amazwe khona intombi engizoyiqalaza engasayifuni but ngoba ngiserious ngempela njengoba ngisho ukuthi angazi ngibona iklasi neklasi yabona asazi but senguthisha nakhona njengoba ngisho ukuthi mase kufundisa mina ngizoba online yabona but angazi but wena futhi iyasho inamba ku-background guys isabheke iy'ntombi zami ngaphandle isabheke iy'ntombi zami ngaphandle phandle ngizokumethagenakasa kwazi kutholiwe angazi mazondi ufundaphi lawo mazondi angimazi ufundaphi lawo mazondi yabo lonto but on TikTok it's very much controversial. Fatiga abantu bese kakhulu
ingoma eziwa yimina kuphela guys, khona intombazane ngifuna kuthiwa uMazondi. Mazondi. Isikole sami lesingifunde kusona. Ngiyocheck uMazondi la. Angazi ukuthi ngizomthola. On TikTok K Master Mchitawodu. On TikTok K Master Mchitawodu. Khona abacashayo, I don't understand cashwa. Kodwa uyafuna cabanga. Khona umuntu engimfunayo. Ngihamba noma yikuphi, noma inini, kuthatha imfawati. Danke boy. Boy is La kukhona lo baphela ayekho amathena ke ngithile namathena kuphela isikhathi lapho nje on TikTok K Master Mchitawodu 325 now. On TikTok K Master Mchitawodu 325 ngila esikoleni benzoshaya content thizeni yabo. Iyasho inamba ku-background kuyikhona wena mfethu angeke nizwe yabo. On TikTok K Master Mchitawodu. On TikTok K Master Mchitawodu. None Nicki Minaj ngabatrendisa kanje yabona kuyi-concert kubeka satrendisa. On TikTok K Master Mchitawodu ngiyidayisile le account ya. Yabona kuyi-concert eqhubekayo. K Master Mchitawodu. Guys, ngifuna Mazondi baba. Ngifuna Mazondi. Bangali. Phambili kodwa. On TikTok K Master Mchitawodu. Angazi ngibuphi yabo. But mangicabanga isikole bengifunda kusona. So on TikTok K Master Mchitawodu. Oh Mazondi. Uzalana. Bezobheka umfazi wami la. Uzalana. Yini sitshela ngami? Oh. Phil, alright. Phil, ngize kuwena. Ngikuphelezela. Ngiyadla class. On TikTok K Master Mchitawodu. Ya nina khiphana 20 rand nitrend bafethu 20 rand kuphela cabanga ngisanenzela mahala lento lena. Ayibona. On TikTok K Master Mchitawodu. Ayikho into solibhodi la, abelingekho serious. Awusulencane. Ngisenhlaka, angifunda kule classic yabo. TikTok master.
Ah, on TikTok came out and she got to tell you say on TikTok it came out and it's cut his corner on TikTok he came out and Bobhuti abadala naphila zingathi zagogo. Hayi ngikhala ngani nje bafethu. Ngeke ngipromote ngoba ichaphela nangifundisa abo mfethu umntwana lo mfethu. Angikhohle ngana gogo. Ngizela wena ishebo kodwa. On TikTok it came after Mtshida Odweni. Phela vele usipani sami silaphana mfethu. Obvious ayibona nakhona nje lokhu ngihamba ikole kanje just for a process. Anyway, stay tuned and focus. So, on TikTok, it came after Mtshida Odweni. You guys see their account. But in the looking okay, but no was old. Okay, but let's see 10, 11, or 8. On TikTok, we came after Mtshida Odweni. On TikTok, I use it as in on TikTok, came after khona baqashayo qashwana noma sengifuna imali yami nje wena ungayidethi nje imali yami noma sengifuna imali yami on TikTok, he came out and she told me so bafethu ofuna ukudansa u-actor like mina ngiya-actisa ngiyadansisa like ngifundisa yonke into so njengoba ngifundisa yonke into othanda uku-actor nje mfethu hayi mina yabo lona so wena mfethu la into eyenzakalayo la le ngane le angiyitholanga but hayi thina sami ngisemaphoyiseni wena mfethu sengizokwala manje ngifuna abangani bakho yazi bonke wena sengizokwala wena sekhoda kancane futhi on TikTok came after Mtshida Odweni
Because wena mfethu kupholile ba 15 minutes mina break. So ya indawo yami ke leyakhiwayo la ngizofundisela khona acting yabo la ngizofundisela khona acting xa ngithile yabo indawo yami ke le engayikhokhela so yini nje yini yathi yabo so we wena funa ngoba ukwa nje ngibheme yini ushawa yini ushawa yini awunabe ukufuna ngitshela ngamuza lana ozalani hayi bo ngiyeza after school njalo bengizonicheck ukuthi nibangaki kahle kahle njengoba ide ngisho ke la njengoba ke la uthi wena mfethu sengibatholile ukuthi bangaki sengibatholile ukuthi bangaki and nengoma wena mfethu iphozile so ngicabanga ukuthi wena mfethu into oqondile baba noma ungafuni inamba yakho wegeli asinamba yakho phela asinamba yakho buka phela njengoba ide ngisho wena mfethu hayi mangithi on TikTok K Master Mjida uDumo ngithi K Master Mjida uDumo bengisesikoleni sami la just for vibe thizeni wena mfethu nakhona cause lo 17 minutes guys nizobamba senibamba nana yebo lonto cause mina ngishaya into enkulu yabo ukuthi wena kahle kahle ngifuna ukuthi ke kube u20 yabo lonto kahle kahle wena mfethu mina into ezongihlafunisa ezikoleni nje kakhulu yabo sanalokhu ushona inali cause angithi yabo njoba ngi-attenda la ezikoleni mfethu ya umfundi ngayedwa phela ngizobona ukuthi ngimcharge malini ulindelani umfundi ngayedwa ngizobona ukuthi ngicharge malini but ngesipani sami mfethu ngicabanga ukuthi umuntu eyedwa ngicharge u50 ngizokwazi ukuphuma no50,000 oqondile then bese ngiyayifusegela yabona but ke hayi bengizoba check ukuthi kahle kahle ithina isigcwele isikole and sohlafuna yabo so station command ngicabanga sengiza kuwena nkabe manje khona njengoba kuyimina osebenzela osetshenzelwa amaphoyisa so imina ozofika nomthetho phela kahle kahle umsebenzi wami ngifuna abantu abadubulayo kahle kahle abantu abanama criminal record singasho kanjalo yabo singasho kanjalo mfethu yabo like kube into eqondile yabo umsebenzi wami online ke lo noma sengikukhokhisa ngizokukhokhisa online noma ukukhokhisa mfethu ngikhokhisa online so ayikho into ethi wona mfethu yabo cause ngicabanga sengiyahamba ke manje ngicabanga ukuthi sengiyahamba ngibhekise estation bafana ngibhekise estation bangani bami bhekise estation bangani bami ayolanda so wena mfethu legend wesabatha 19 ngo20 minutes ngiyayivala so njengoba ade ngisho ke njengoba ade ngena la kule sikole lesi njengoba ade ngena la kule sikole lesi bengicheck ukuthi kahle kahle bangaki ngicabanga ukuthi ile sikole lesi engizokwazi ukuthi ngihlafune ngaso and abantu ba trend yonke into ibe right yabo nanokuthi ke ngicela uyivale TV yami for now cause 20 minutes usuhlangene 20 minutes usuhlangene